Bantabame, mistakes have the power to turn you into something better than you were before. I am not romanticizing and glorifying that people should make mistakes. I'm not there, but I'm saying there's beauty in everything that we do in life. Maybe it is time to turn our scars into stars, to turn our pain into gain. Sanibonani balingani mabhungu namajiji. This is Spooky N isiZulu. Namhlanje sizokwenza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa imvunge yokusa, ohlanganiswe ngu-S Ngubane noThiqwabe. Sizodingida sicubungule sichaze inkondlo ethi kuyoze kube nini. Siyazi sonke sekusetshenziswa izitatimende. Isitatimende sichazwa kane ngokusebenzisa igama elingu-PIL. U-P ka-PIL umele u-point of departure, iphoyinti oqala ngalo lelo. Yiliphi iphoyinti oqala ngalo? Uqala ngokuthatha uhlangothi. Ungaqalisa ngalolu hlobo: kuliqiniso ukuthi, noma ngiyavumelana nokuthi. Suyolawulwa isitatimende ukuthi yini lena uvumelana nayo. Uma usuka lapho, uthathe u-E ka-PIL ochaza u-explain, uchaza isihloko senkondlo, uchaze izinkomba ezitholakala esitatimendeni. Ngisho ukuthini? Uchaze izinkomba ezitholakala kulo mbuzo omude. Zingakhi izinkomba sezizonke? Ziyisithupha. Sithola umqondo osobala, eyokuqala leyo, umayelana nokuthi inkondlo ikhuluma ngani. Okwesibili, umqondo ocashile. Nalapho sikhuluma ngokuthi inkondlo imayelana nani, ikhuluma ngani, ngokuthi sicubungule amagama ajulile asetshenziswe yimbongi. Okwesithathu, sithola indikimba nomlayezo. Indikimba imayelana nokuthi inkondlo ikhuluma ngani ngegama elilodwa. Umlayezo, isifundo imbongi ehlose ukuthi sisifunde, noma isifundo imbongi esiqwashisa ngaso. Okwesine, umoya nethoni. Umoya isimo sembongi. Ithoni amazwi akhethwe yimbongi, aqukethwe imizwa ethile. Okwesihlanu, isakhiwo sangaphandle. Umumo wenkondlo lona okhuluma ngemigqa amabinza. Imvumelwano uxhumana. Impindwa isigqi. Izimpawu zokuloba ukuphindaphinda. Injambamenti nemisindo emibili, okuyifuzamsindo nefanangwaqa. Okwesithupha, okokugcina, isakhiwo sangaphakathi. Lapha sikhuluma ngokukhethwa kwamagama kanye nemfanekisomqondo. Imfanekisomqondo ithinta izinzwa ezinhlanu: izaga, izisho nezifenqo, kanye namagama acebile. Ake siboneke, isitatimende sethu sanamhlanje simi ngalolu hlobo. Xoxa ngempumelelo yombhali ekwethuleni umlayezo othi akulula ukuba umuntu wesifazane, ngoba nalapho usufunde wagogoda, abantu besilisa bafuna ukugwazelwa. Kungenzeka balindele ucansi kumbe imali. Bhekisa lesi sitatimende enkondlweni ethi kuyoze kube nini. Ngizoqalisa kanjena. Ngizobhala isihloko esithi kuyoze kube nini, bese ngaphansi kwaso ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi singeniso, bese ngingenisa ngalolu hlobo: kuliqiniso ukuthi akulula ukuba umuntu wesifazane. Ngoba nalapho usuthi usuqedile ukufunda, usulindele kuphela umsebenzi, akubi lula. Kwazise abantu besilisa balindele okuthile kuwena, balindele ucansi, bahlukumeza abantu besifazane ngokocansi. Igama elithi kuyoze
linesakhi esinguku esichaza ukungabaza. Yini imbongi engabazayo? Imbongi engabaza ukuthi okwenzekayo kofika nini ekupheleni, kofika nini ekugcineni. Ukufika nokungafiki kwalokho okwenzekayo ekugcineni kuchazwa igama elithi yoze. Igama elithi nini lingumbuzo ofuna isikhathi. Imbongi ayinalo iqiniso ukuthi okwenzekayo kuyoke kube nesikhathi lapho kuphela khona. Ifana ngwaqa elinguku elitholakala emagameni amabili athi kuyoze, kube ligqamisa ukuhlukumezeka emoyeni nasemphefumulweni kwabantu besifazane. Okwesibili, ligqamisa into eyenzeka isikhathi eside. Balingani bami nani bafundi, bekuphi no-I kaPhili obekade ukhanda isingeniso. Manje ngizokweqa umugqa ngibhale ngosonhlamvukazi amagama amabili, elokuqala ngenhla elithi umzimba, elesibili ngezansi elithi ibinza lokuqala. Akulula ukuba umuntu wesifazane ngoba umphakathi ulindele okuthile. Umphakathi ulindele ukuba abesifazane bathobele umyalelo, baphume kungasali noyedwa, bahambe beyofunda. Cha, abesifazane bayawuthobela umthetho obekwe umphakathi, nangempela benze njalo. Imfundo iyasetshenzelwa, kufanele uzimisele ngokusebenzisa ubuchopho. Abesifazane benze njalo, banisela lokho abakufundile ngokutadisha bengalali. Lokho kubanikeza isiqiniseko esithi ikusasa labo liqhakazile lihle. Kulula ukuba umuntu wesifazane. Umphakathi ukufanisa nembali. Imbongi isebenzise isifaniso esithi njengembali ukuqhathanisa nokugqamisa ukuthi kunomyalelo futhi namanje omayelana nesimilo. Umuntu wesifazane kufanele aziphathe kahle, aziqoqe, ahlale ngentombi. Ngizokweqa umugqa bese ngibhala ukuthi ibinza lesibili. Akulula ukuba umuntu wesifazane. Izithelo zakho kufanele ukuba ziphatheke. Your outcome or whatever you become should be tangible, specific and measurable. Impumelelo yabantu besifazane iyabonakala. Badle umhlanganiso, baqhudelane nabanye abafundi. Kungebona kuphela abantu besifazane, baqhudelene nabantu besilisa baphumelela. Omame okungabazali babo bajabula, babungaza, bakikiza behalalisela. Kodwa ngoba akulula ukuba ngumuntu wesifazane, amadoda okungabantu besilisa, imbongi ikhethe igama elithi amadoda ugqamisa okuthile. Ugqamisa ukuthi laba bantu besilisa ababheki lawa mantombazanyana aqeda ukuphothula manje njengabazali bawo, kodwa ababheka njengophathina. Yingakho nje imbongi isebenzise igama elithi amadoda kunegama elithi oyise. Ubonile yini mfundi, ubonile yini mlingani ukuthi ngenkathi ikhuluma ngabantu besifazane abekade bekikiza, imbongi ithena omame. Angapheleli lapho, yathi bayakikiza. Bantwini besilisa yathi bangamadoda, bayahomuzela. Ukumzela ukubanga umsindo kube sengathi usenkantini. Athi ebanga umsindo njalo amadoda agobodise amakhanda abheke phansi.
ubone sengathi anamahlonyana kanti lutho, avukwa umona. Yingani ngisho kanjalo? Yingoba ayahlina, ukuhlina ukusonta ubuso kube sengathi uzwa ubuhlungu. Iziphi lezi nhlungu amadoda azizwayo ngalesikhathi na? Ngoba kujatshulwe. Lokho kugqamisa ukuthi akulula ukuba umuntu wesifazane. Ibinza lesithathu. Akulula ukuba umuntu wesifazane. Yebo, uyangena ebhilidini, linobude obuya ezulwini. Akekho ongazi ukuthi unengqondo ekhaliphile, ugqoke kahle, uhamba kancane, uchwashazele. Nanoma kunjalo, bakhona omakhonya, bakhona abanikazi bendawo. Ngolimi lwasemgwaqweni zikhona izinja zegame. Abantu besilisa bazokuthola lapho bekufuna khona. Abakuboni njengomuntu. They don't see you as a person. They see you as an object. Yingakho nje imbongi ithi baconse amathe. Uma ngabe uconsa amathe, kusuke kuchaza ukuthi lokho kuphambi kwamehlo akho kumnandi, kufanele kudliwe. Oh my goodness, I hope I am not too graphic. Nonetheless, phela imbongi isho kanjalo, angazi-ke, asiyishiye lapho ilenga. Izinja zegame azicwayizi. Lokhu kugqamisa ukwesabiswa kwabantu besifazane. In English, this is called the game of intimidation. Imbongi isebenzise isifaniso esithi njengamabhubesi ukugqamisa ukuqhathaniswa kwamadoda lawo kanye nesilwane sasendle esikhonyayo, ibhubesi. Lokhu kuchaza ukuthi abantu besifazane-ke bona ngaleso sikhathi amadoda angamabhubesi, bona bazinyamazane. Yenze njani inyamazane uma ibona ibhubesi? Iyalihlasela, ilibhozomele, ilidle. Njengoba ebonakala enjengamabhubesi nje lamadoda, emlonyeni akushoyo akufani naloko afuna ukukwenza. Atshela abantu besifazane ukuthi vele bazohlomula ngamathuba okuqasheka. Vele bazongena emalini. Leyo mali imali eningi kakhulu, ayibaleki. Noma kunjalo, sinye isiqalo ukuqala kuwona, ngoba yiwona angumnqamula juqu. Lingani bami nani bafundi, mese ngiqedile ukwenza njalo, ngeqe umugqa, ngibhale igama elithi isiphetho. Lesi isiphetho se-essay. Ngobuyela emuva le phezulu ngiyobheka isitatimende sami, bese ngihlanganisa and link up lokho engikhulume ngako esingenisweni emzimbeni ngokuveza uvo lwami. Ake siboneke, uyini umqondo osobala walenkondlo? Inkondlo ikhuluma ngobunzima abantu besifazane ababhekana nabo, ngoba kulindelwe ukuba balale nabantu besilisa ukuze bathole imisebenzi kumbe impumelelo. Inkondlo ayinawo umqondo ocashile. Indikimba yale nkondlo ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Sifundo sini imbongi efuna ukusiqwashisa ngaso? Imbongi ifuna ukuba siqaphele ukuthi akulula ukuba umuntu wesifazane, ngoba noma usufunde wagogoda, ungenzeka ukuba uphoqwe ukulala nomuntu wesilisa ukuze uthole umsebenzi. Umoya wale nkondlo owokukhathazeka, owosizi, oweminjunju engaphakathi enhliziyweni
yomuntu wesifazane. Ithoni. Imbongi isebenzise ithoni yokumangala, yokujivazeka, yokuphelelwa yithemba, nethoni egqamisa isimo esimanzonzo. Lingani bami nani bafundi, uma kade nifuna ukubona isakhiwo sangaphandle nesakhiwo sangaphakathi, hambani enkondlweni, scroll down and go to the poem where we postulated ukukhethwa kwamagama kanye nomqondo osobala wale nkondlo. Niyathandwa, nisale kahle.